Old Testament, the word of God would come to them ITestament elidala belizwe izwi and likaNkulunkulu it will go. liphinde lihambe. Meaning no one was able to carry the weight. Okusho ukuthi akekho wayekwazi ukulibamba. It would come and minister to them. And Beliza it nje would go. libashumayeze liphinde lihambe. It was a seed that could not enter anyone. Bekuyimbewu engangeni kunoma ngawubani ngamunye wabo. Meaning the word ministered to them Okusho ukuthi izwi lashumayeza kubo as a seed that has not germinated. njengembewu engakakhuli futhi yanda. I pray that God helps you now. Ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu anisize ke manje. As the Holy Spirit is going to flow. Njengoba umoya ingcwele uzophuphuma. I pray that He helps you now. Ngiyakhuleka ukuthi angathi anganisiza ke manje. So if the word did not become flesh, Uma ngabe izwi lingazange laba inyama. it means the word remains a seed. Okusho ukuthi lihlale nje laba imbewu. So the old prophets, Akho abaprofeti bakudala. it means the seed ministered to them. Okusho ukuthi imbewu yashumayeza kubo. The seed ministered to them. Yabashumayeza imbewu. Substance ministered to them without becoming anything yet. Ihluli labashumayeza lingakabi lutho. It was not yet made visible. Lalisengakenziwa ukuba libonwe. It was not yet seen. Lalisengakabonwa. It had no eyewitness. Lalingakani umuntu olubone ngamehlo. It's a seed. Kuyimbewu. The one who discovered the word, or the discoverer of the word, is God Himself. Othola izwi uNkulunkulu uqobo. It means it's God who knows His very own word. Okusho ukuthi uNkulunkulu owazi izwi lakhe uqobo. We begalazi. So the other prophets, they didn't know it. It just Abanye would come, abaprofeti. go, come, go. Beliza lihambe. So if I come to you with a seed Mangiza kuwe ke nembewu. and just tell you, le imbewu ye banana, without you seeing the banana, you didn't see the reality. Okusho ukuthi awukabona okuyikona ubhanana mawungaka. Awubonanga ubuhle bale banana. You don't even know the process Awazi ngisho nalomgudu. of how this seed germinates Yokuthi yandisa kanjani, yanda kanjani futhi lembewu. and how does it grow. Nokuthi ikhula kanjani. Now Jesus comes. As long as your faith is small as a mustard seed, Jesu yeza ukuthi ukholo lwakho maliselincane nje njengembewu He kakhulu. says it can move mountains. Uthi linganyakazisa intaba. Small as a mustard seed. Lulincane nje njengembewu kakolweni. So the word of God came, it ministered to them. Lizile ke izwi likaNkulunkulu It lashumayeza. was not yet flesh, Lalisengakabi inyama. it was a seed. Kwakuseyimbewu. It was a seed Bekuseyimbewu in the hands of God. esandleni sikaNkulunkulu. It's God who knew, who made a discovery of His own word. uNkulunkulu obekazi Yet the very same word was Him. ekubeni lelo zwi lalinguye uqobo futhi. So if I send my word to you, Mangabe ngithumela izwi lami kuwe. lijalo liyimbewu. Lizokhuluma nawe. You might say you sow a seed, Kungenzeka ukuthi wena ubone nje imbewu. while I say I send my word. Ekubeni mina ngithi ngithuma izwi lami. You'll get it now. Jeremiah 1. After God puts the seed in him, Jeremiah woqala uNkulunkulu esefaka imbewu kuye. putting his word in the mouth of Jeremiah, Efaka izwi lakhe emlomeni he kaJeremiah. begins to say to him, what do you see? Waqala wathi kuye ke ubonani? Jeremiah says, I see an almond tree. uJeremiah wathi ngibona isihlahla sika almond. God says, you have seen well. It doesn't say you have seen amiss. You have Uthi seen well. ubone kahle, That akasho is ukuthi my word. Lelo ke yizwi lami. So it means that's how they used to see the word. They didn't see the reality of the word. Okusho ukuthi indlela bebelibona ngayo umqolo wabo bebangaliboni. They used to see a shadow Bebasabona nje isithunzi of who is the word. sokuthi ngubani kahle kahle izwi. And lini lezwi. They used to see what? A shadow. Bebasabona nje isithunzi. A seed that has not yet entered the process Imbewu engakangeni kulomgudu of conception. okukhulelwa. Because if you see a seed of a man, Ngoba mawubona nje you imbewu can't tell whether it's a female or a boy child. awukhona ukubona ukuthi ngabe ngumfana noma intombazana. You can't tell whether this seed Angeke uzusho will ukuthi produce a girl or
a boy. ukuthi iyokhipha umfana noma intombazana Because it's a seed. ngoba kusasa imbewu But it has went out. kodwa isiphumile. So that's how God will send his word. Indlela azothuma ngayo izwi lakhe kuNkulunkulu. That's how he would send his word. Indlela azolithuma ngayo izwi lakhe. Or that's how he used to send his word Noma indlela ebekajwayele ukulithuma ngayo to the prophets. kuba prophet. Coming to them, Ezaku but they could not tell who is this word. kodwa zange bakwazi ukusho ukuthi ingubani lezwi. Who is this word? Azange bakwazi ukuthi lingubani lezwi. That's why they would say the word of the Lord came to me. Ngakube bathi nje izwi lenkosi lifikile. Sometimes the Lord came to me. Abanye bathi inkosi ifikile. Sometimes the Spirit of the Lord came to me. Okunye bathi umoya wenkosi ufike kimi. They didn't truly understand who is this word. Abaliqondanga kahle ukuthi liwubani lezwi. And what's the purpose of the word of God? Nokuthi ke liyini injongo yezwi. And God kept on prophesying. uNkulunkulu ebelokhu I eqhubeka send eprofetha. forth my word. Athi ngiyalithuma izwi. I watch it. Ngiyalibheka. It never fulfilled. It didn't fulfill anything Azange lafeza lutho in the Old Testament kwiTestament elidala. until Jesus came. Kwaze kweza uJesu. He went through conception process through Maria. Udlule kuMaria The kuso seed lesikhathi entered the woman. yangena kuwesifazane. Conception process began. Waqala ke manje lokuhlelo lokukhulelwa laqhubeka. The seed, the word became flesh. Imbewu eyizwi yaba inyama. It was conceived by Maria. Yakhulelwa uMaria. Now, it was ready to become visible. Yayisikulungele ukuba ibonwe. It was ready to reveal itself. Yayisikulungele nokuzambula. The very same seed which many did not understand. Leyo mbewu futhi abaningi abangazange bayiqonda. So, that's why one Ingakho komunye can receive the word of God angalemukela izwi kaNkulunkulu without conception. ngaphandle kokuthi akhulelwe. The word will still come to you just like it used to come to the old prophets. Belizozana Visiting kuwena and ngabo going, prophets. visiting and going. Lize lihambe. Matthew 13. kuMateyu 13. Lithi kunalabo abalizwayo. Lwela kuphi enhlabathini lothine. Abanye balizwa ngani ngokujabula. Abanye bayalizwa mara nakuvela inkinga bezani baluza. Makuvela inkinga bezani baluza. They quickly forget Bakhohlwa kalula and they drop the weight. bese belwisa. Balahla lembewu lengenile. They drop it. Bayilahla. But yona yenzeni ingenile. It means azange ikhona ukuqeda yini iprocess yeconception. Ayiqedanga umgudu wokukhulelwa. Now, this makes you to be the same as the old prophets, yet you are in the New Testament. Lokhu ke kwenza ufane nabaprofeti abadala kodwa kuTestament elisha. It makes you to become such a Christian Lokwenza ukuthi ube yilolo who hlobo calls lokuzalwa. upon the name of Jesus, Ubiza nje igama lika Jesu. yet the word of God has not yet produced. Ekubeni izwi likaNkulunkulu alikakazali lutho. You are still empty, you are still void. Usase inkinga nalutho nje. Troubles, they still take you down. Ingqinamba isakuwisa. Stress Ukukhathazeka. still steals the word from you. Usale bizwe kuwe. Say, Lord Jesus, Lord Jesus, help me. help me. Deliver me Ngikhulule from this depression. kuloku kukhungatha. Deliver me Ngikhulule from this anger. kule ntukuthelo. Deliver me Ngikhulule from this double mind. kule ngqondo embaxambili. Deliver me Ngikhulule from this busy mind. kule ngqondo Lord ephithizelayo. Jesus. Nkosi Jesu, Help me ngisize to be stable ukuthi ngime so that I can hear your word. ukuze ngizozwa izwi lakho. In the name of Jesus Christ, Egameni lika Jesu. I forgive Ngiyathethelela those that I have not forgiven. laba engazange ngabathethelela. I let go Ngiyadedela of offense ukukhubeka and anger. nentukuthelo. Make me pure Ngenze ngibe and holy ngibe ngcwele futhi. in the name of Jesus Christ. Egameni lika Jesu Kristu. Amen. Yeah. Now